UDuduzile Zuma useyilungu le-MK Party ePhalamende njengoba uJohn Hlophe exwayisa, ngeke sihlukunyezwe. Indodakazi yowayengumengameli uJacob Zuma, uDuduzile Zuma, useyilungu elisha lePhalamende ngemuva kokufungiswa ngoLwesibili nabanye amalungu oMkhonto weSizwe, i-MK. UZuma ufungiswe kanye namanye amalungu e-MK okuhlanganisa nowayengumengameli wamajaji ase-Western Cape owaxoshwa uJohn Hlophe, u-Andile Mngxitama noDes Van Rooyen. Iqembu lihlemule ngezihlalo ezingu-58 ePhalamende likazwelonke, lidlula i-Economic Freedom Fighters yaba yiqembu lesithathu ngobukhulu eNingizimu Afrika ngemuva kokhetho likazwelonke langoMeyi 29. Sesingamaqembu aphikisayo osemthethweni, kusho uHlophe, ofungiswe ngoLwesibili waba ngusotswebhu we-MK Party. Amalungu eqembu bekumele afungiswe ngesonto eledlule, kodwa aduba ngenxa yokubhikishelwa izinsolo zokukhwabanisa amavoti ne-IEC. Amalungu ePhalamende afungisiwe ngokusemthethweni ePhalamende likazwelonke. UDuduzile Zuma ubelokhu enikeza uyise ukwesekwa okungantengantengi emphakathini kusukela ngesikhathi engumengameli futhi ebhekene nengwadla ngezinsolo zenkohlakalo nezinkinga zasenkantolo. Uqhubekile nokuma naye ngesikhathi ememezela ukuthi uzokhankasela i-MK ngemuva kokushiya i-African National Congress. Esigamekweni esingebaningi esasibikezela, i-MK imemezele ukuthi lowo owayeyijaji elachithwa, uJohn Hlophe, naye uzofungiswa ngemuva kokuqokwa njengosotswebhu weqembu. Ekhuluma nabezindaba njengelungu lePhalamende, uHlophe uthe bakhethelwe ukusebenza futhi bazokwenza isiqiniseko sokuthi bahlezi phezu kwepolitiki encane. Sikhethwe ngabantu bakuleli, silapha ukuze sisebenze, lokhu sikuthatha njengendima yethu. Sizobamba inkulumo-mpikiswano eqinile kodwa ngendlela enenhlonipho, kodwa ungalenzi iphutha, ngeke sivume ukuxhashazwa umuntu. Singabantu abadala futhi siyazi ukuthi kungani silapha, usho kanje. Ijaji uJohn Hlophe uthi iqembu le-MK lizothathwa njengeqembu elisha eliphikisayo, lihlose ukuqeda ubunikazi obomhlaba obuzimele. Iqembu likaJacob Zuma loMkhonto weSizwe lizithatha njengeqembu eliphikisayo elisemthethweni futhi lizosebenzisa leyo ndima ukulwa nokuqedwa kobunikazi bomhlaba ozimele, kusho umholi walo omusha ePhalamende owake waba yijaji uJohn Hlophe ngoLwesibili. Sizithatha njengeqembu elikhulu eliphikisayo ezweni ngoba iqembu eliphikisayo iDemocratic Alliance iseliyingxenye kahulumeni wobumbano kuzwelonke, kusho uHlophe ngemuva kokufungiswa njengelunga leNational Umhlangano kanye nayo yonke ikhokhasi yeqembu. Sizosebenzisana kakhulu namanye amaqembu aphikisayo athuthukayo. Ngicabanga nge-EFF, i-Economic Freedom Fighters, ngicabanga nge-ATM, i-African Transformation Movement, kanye namanye amaqembu anenqubekela phambili. Siyayimela indaba yomhlaba kuleli, futhi asixolisi ngayo. Sifuna wonke umuntu waseNingizimu Afrika, omnyama noma omhlophe, akwazi ukuthola umhlaba. uHlophe uthe iqembu le-MK lizosebenzela ukubuyiselwa komthetho wase-Afrika, ikakhulukazi maqondana nomhlaba. Umhlaba ose-Afrika awusoze waba yindaba yobunikazi bangasese. Umhlaba ungowesizwe, awuyona ingxenye yobunikazi bomuntu siqu. Uthe akasiboni isizathu sokuthi lesi sisekelo sibonakale sishaqisa, futhi akuthina sodwa kulokho. Bheka e-UK, umhlaba waseNgilandi ungowendlovukazi. Wonke umuntu unesivumelwano sokuqashisa seminyaka engu-99. Kwengeza owayengumengameli wamajaji e-Western Cape kanye neziqu zomthetho zase-Cambridge University. Futhi akukho siphakamiso sokuthi e-England, ngenxa yokuthi umhlaba ungowendlovukazi, akukho siphakamiso sokuthi intengo yezindlu yehlile. Nokho e-Afrika siyatshelwa ukuthi uma senza lokho irandi lizokwehla. Sesikhohliswe isikhathi eside kakhulu. Uthe nakuba i-MK iphikisana nokuchitshiyelwa komthethosisekelo kodwa izosebenza ngaphansi komthetho ukuze kube noshintsho emthethweni. Asizona izixhwanguxhwangu, etshela izintatheli. Sizohlanganyela ngendlela eqinile kodwa enenhlonipho. Kodwa ngicela ungalenzi iphutha, ngeke sivume ukuxhashazwa umuntu. uHlophe wagudluzwa ePhalamende ngoFebhuwari ngemuva kokuthi i-Judicial Service Commission iphethe ngokuthi unecala lokungaziphathi kahle. Icala lisukela ekuzameni kwakhe ngo-2008 ukunxenxa amajaji amabili eNkantolo Yomthethosisekelo ukuthi akhiphe isinqumo esivuna loyo owayengumengameli uZuma emacaleni ahlobene nenkohlakalo yokudayisa izikhali. Ebuzwa ngoLwesibili ukuthi uzovuma yini ukuba ukhomishana we-Judicial Service Commission uma iPhalamende liqoka abamele inhlangano ezinsukwini ezizayo, uHlophe uthe iqembu kusamele lithathe isinqumo.
Ngicabanga ukuthi kungaba ngaphambi kwesikhathi yimina ukwenza leso siphakamiso. Kusobala ukuthi nginolwazi. Ngibe yijaji iminyaka engu-29, ngakho ngiyalwazi uhlelo ngaphandle nangaphakathi. Kodwa uma kukhona abantu abafaneleka ngokufanele noma abazimisele ukuya, bazotshalwa. Uthe ukholwa ukuthi maningi amakomiti ezikhundla lapha angasebenzisa khona ulwazi analo ukuhlanganisa nelobulungiswa noma lawa angaphansi kwethimba lezokuphepha. Maningi amakomiti engingaba usizo kuwo. UHlophe ubengekho ohlwini lokhetho lweqembu, kanti inhloso yakhe yokungena kwi-caucus yayo njengelunga lephalamende imenyezelwe ngesonto eledlule. Uswetshephu weqembu uSihle Ngubane, iqembu lithole izihlalo ezingu-58 ephalamende likazwelonke, kodwa laduba ukuhlala kwalo kokuqala ngenhloso yokuphuca ikomiti ukuthi liphinde liqoke uCyril Ramaphosa njengomengameli. Iqembu okuhlanganisa nendodakazi kaZuma uDuduzile Zuma Sambudla kanye nowake wakhethwa njengongqongqoshe wezezimali uDes Van Rooyen bagcine befungiswe ngusomlomo wephalamende uThoko Didiza kanye nebamba likamengameli wamajaji eWestern Cape uPatricia Goliath esithangamini esifushane. uGoliath ngo-2020 wavulela uHlophe amacala okungaziphathi kahle azophenywa yiJudicial Conduct Tribunal. UHlophe uthe ukufungiswa kwamalungu e-MK ephalamende akusho ukuthi iqembu seliyihoxisile inselelo yalo esemthethweni mayelana nemiphumela yokhetho lwangoMeyi, futhi ngokwengezwa nokubunjwa kwekomiti. Sinesiqiniseko sokuthi lolu khetho lukokoteliwe, yindaba yethu leyo, futhi icala selidluliselwe ezithangamini ezifanele, usho kanje. Iqembu lisole emaphepheni afakwe enkantolo yokhetho ukuthi ukube abukho ukukhwabanisa okhethweni kungenzeka liwine iningi okhethweni. UHlophe uthe ubonga uZuma ngokusungula iqembu le-MK ngoba banombono ofanayo wokuthi i-ANC ilahlekile, lidukile. Ngokuphelele akuyona i-ANC ebesiyazi kakhulukazi kule minyaka emihlanu edlule ngaphansi kobuholi bukaCyril Ramaphosa. Akuseyona i-ANC lena elwela abampofu. Ukubeke kwacaca ukuthi uMK uhlele ukuzibeka njengompetha wabampofu. Asizile ngezikhundla, asizile ngokufuna amandla. Thina njenge-MK silapha ukuzosebenzela abantu abampofu kuleli, kusukela kwabamnyama noma kwabamhlophe. Ubikezela ukuthi uhulumeni kaRamaphosa wobumbano kuzwelonke uzokhungathwa yizingxabano ezisukela ekuhlukaneni kwemibono phakathi kwe-ANC ne-DA. Ngobuqotho kubo, kusobala ukuthi sizoba nezinkinga ezinkulu, kodwa ngokusobala kubonakala sengathi kuzoba nokungaqiniseki okungaphezu kobumbano. Uthe iqembu le-MK belingakasithathi isinqumo sokuthi lizokweseka yini isiphakamiso se-EFF sokuthi kuvuselelwe umbiko wethimba lesigaba 89 elaphakamisa ukuthi uRamaphosa ashushiswe ngamacala okuntshontshwa kwemali yangaphandle epulazini lakhe iPhalaPhala. Kodwa udaba olusahleli njenge-ajenda mayelana namaqembu futhi luyinkinga enkulu, ngoba ngikholwa ukuthi umengameli wabaleka, ubelokhu ebaleka, usho kanje. Lezi zindaba ubuzifundelwa uNothi kaMaphumulo. Stay connected, stay informed.